Ngaza kwethu ekuseni sibike indaba zokuthi insizwa uDubula wakwambatha udutshule izolo lapha eGoli ahamba nabafowabo. Sekungene indaba zokuthi inkathi ke elolimpilo esibhedlela sekungene indaba njengamanje sithi cha uDubula Mbatha akasekho emhlabeni, usedlulile esibhedlela endaweni eseGoli emva kokudutshulwa ngesibhamu esincane inhlamvu elinganisela ku-16 iphelele kuye zonke kanti umfowabo bathintekile. Ngaza kwethu ke zona ndaba lezi sinika njengamanje ngokudlula emhlabeni kwensizwa ke lapha ke uDubula Mbatha udabuka lapha kwaNongoma bengumlandeli omkhulu kaMaskandi jikelele wonke futhi uthanda kanti efinza kwethu ke indaba lezingena manje esithola lapha ke insizwa ke lapha ke esikhonfirma kuyona njengamanje esithintile njengephansi kwethu futhi ehlezi xhumana nayo kakhulu uma kwenzeka into ethinta uMaskandi kakhulukazi lapha uAlim Gube yena ke ngenza kwethu ke uqinisekisile kulezi indaba uCapha ngazile kwethu wethi siyazi sonke uMaskandi hlezi us-update abalandeli. Siyacela ke xhola kithi utshela abalandeli ukuthi cha sekonakele lapha insizwa uDubula Mbatha akasekho emhlabeni, usedlulile lapha esibhedlela endaweni yaseGoli. Ngaza kwethu izindaba lezi ezingena manje ngapha ngoDubula Mbatha okwami ngithi nje iqhawe engathi ngalala ngokuphumula la ngokuthula umndeni duduzeke wonke sidude emndenini ukugxila emhlabeni kaDubula ngesikhulu isigubhukane ngesikhulu ukuzuma. Sengathi umndeni ungaphola amanxeba, sengathi umndeni ungathola ukuphumula emoyeni wawo, ukwazi ukuthi ke ufihle kahle uDubula amanxeba nabatwana amakhoti konke njengathi inkosi ngaba nabo isimo sinzima kanjena uDubula engasekho emhlabeni. Insizwa Mbatheni bomlandeli uMaskandi wonke jikelele endimeni sithi ke inkosi insizwa engathi ngalala ngokuthula Dubula mfowethu insizwa Mbatheni khona kwaNongoma okhulumayo umuntu ebhanyazile Mbatha. Salute. Sayo